uNkulunkulu akubusise akwandisile konke okusamayo kama kupastor le-channel Friki inamba isemese kusonela ekuseni lapho ebuhlambama nakhona yiba umuntu ongumlandeli we-channel ukuze usizile inamba ngokukhululekileyo ngaphandle kwenkinga. Inamba isebenza kuma-calls not WhatsApp noma SMS. Sibheka lawo asinathi lonwabiso sawubona phansi ngicela ukubuza uchaza iphupha ilanga livutha ilangabi lizelwe emhlabeni laliwela khona kube ngathi ke ivolcano. So ilanga is a sun, yeah, is sun ilanga sun. So sun is in the one that is on the sky. Yeah, not the sun is in indodana yami, no sun. Uma livutha ke ilokhuza ithi hamzana nokuvutha nomlilo namalangabi nevolcano iwulaka esikhathini esiningi izinkulumo izingxabano njalo. So kungabe ulaka lwabantu noma ulaka leyidalwa kuya ngomuntu ukuthi ukupha observer. So ilanga lakho lidalwa. Number 1, ngokujwayelekile kumaphupho ilanga kuwuphawu olubi uma livutha umlilo, ngoba kuvamile ukuthi kukhombe isikhathi esinzima esizoza nezilingo nezivivinyo ezinkulu kuwe noma kwabanye abantu. Isambulo 16 verse 9, abantu bashiswa ngokushisa okukhulu kepha bashambalaza igama likaNkulunkulu namandla phezu kwalezi inhlupheko, kodwa abaphendukanga ukuba ke bamdumisa. 2, kwesinye isikhathi umphupha ilanga kuwuphawu olubi uma livutha amalangabi noma livutha umlilo, ngoba kungabe kukhomba intukuthelo lesijeziso esivela kuNkulunkulu esuke sizofika futhi esiseduze. Engaba lesi sijeziso manje intukuthelo izoza kuwe noma izokwehlela nje abanye abantu. Isambulo 16 verse 8, eyesine ke yathulela ke isitsha sayo elangeni yaselinikwa ukubashisa abantu ngomlilo. 3, kwesinye isikhathi umphupho ilanga kuwuphawu olubi uma livutha umlilo, ngoba kungabuye kukhombe ukuthi kungenzeka uNkulunkulu undlulisa umbono nomlayezo wokuthi siyeza ukuthi sesisondele isikhathi sokugoqwa komhlaba ukuze uxwaye futhi usindiswe. Futhi ukubonakala komlilo esibhakabhakeni noma elangeni kwabanye abantu ngokwembhalo suke kukhomba imihelo ekhombisayo ukuthi umhlaba noma ukugoqa nokubuya kaNkulunkulu noma ukubuya kwenkosi sekusondele kakhulu, yabo. Lokho ku-apply kakhulu abantu abobserve kakhulu into yenkolo. uJoel 2 verse 30 iyakuveza izimangaliso ezulwini nasemhlabeni, igazi nomlilo nezinsika zomusa. 4, ngokwesintu umphupho ilanga kuyaba uphawu olubi uma livutha umlilo, ngoba lokho kwabanye sokukhomba ukuthi kunolaka lesidalwa olungase lwehla kungalindelekile ukuthi lungehlela losuke ephupha noma lehlela abanye abantu lolu laka lesidalwa esiza nentukuthelo ukuthi kungenzeka kukhona okubi okuzokwehla kuleyo ndawo, kwehle ngenxa yalentukuthelo, yabo. 5, asivale ngokuthi ke uma uphupha ilanga kwabanye abantu lokhu uphawu olubi livutha umlilo, ngoba lokhu kuvele uma kunezingxabano noma kunokuthethiswa kunokusoleka noma kunokushushiswa noma ulaka usuke uzovela komunye umuntu, ikakhulukazi oyisikhulu, umuntu omkhulu, ngoba ilanga liyaba uphawu lomuntu omkhulu futhi ohlonishwayo kwesinye isikhathi, yabo. So ngesikhathi lokulivutha ukuthi lo muntu lo osuke yisikhulu suke ezothulela intukuthelo noma kube nezingxabano noma ekuthethise noma ekusole noma ekushushise noma eveze ulaka, yabona, kuwe noma kwabanye abantu enkampanini ethile noma endaweni ethile emkhakheni ethile. Siyabonga kakhulu, kodwa ke vele ukuvutha kwelanga kuyakhomba ishayo esingahle zehle kakhulu. Siyabonga, iblessing. Siweni phansi lamathulu